Kwesinye isikhathi ngiyaye ngijubalale. Isizibeni semcabango ngiyithole sengikhathazekile ngekusasa. Ngibe ngumprofeti Mbumbulu, ngilalelela abantu abakhuluma ngaphakathi kumina bengitshela ukuthi ngizokwehluleka kusasa. Mina ngedwa laphaya ngizikhandela udweshi langaphakathi. Kwesinye isikhathi ngiyaye ngibone ngathi uyaphuza ukuyilalela kamama imithandazo. Yebo, yena usephinde wenza izimanga, kodwa liyashona ilanga, lutho asiphumelelanga ikakhulukazi thina bendle emnyama. Ngikhala ubusuku bonke izolo ngizibhuquza phansi, ukuphila kunzima kulezi insuku, nenjabulo isehlala imzuzu. Emveni kwemzuzu nje ngiyaye ngijubalale, ngizithole sengikude imicabango. Ngizibuza ukuthi kungani kanti ukufa kwakufanele kungiphuca abazali ngisemncane kangaka. Kungani kanti intsha ishona amaphupho ingawafezanga. Kube yilokho nje, kube nento ezodunga umqondo, umvuka wendulo. Ngiphelela izathu sokuphila ngoba ngihlasela usizo elingafuni ukuphela uma ngisaphefumula. Ngulokhu ukukhuphukele njalo nakule ndlela ebheke kwinjabulo impela isinqa izivela. Uma ngibheka la ngifisa ukuba khona liphela ngempela ithemba ngoba ngempela isende le ndlela. Ubunzima bala ngisuka khona ngibekezeliswe ikhona ukuthi belokhu ngithi kusazoba ngcono, kodwa ngathi kuyasiphinda-phinda lobunzima basemuva. Buka, ngikhuleke kaningi ke ngiphinda-phindana namagama oda ngithi ubaba usemazulwini uzongizwa, kodwa kwayinhlangazimuka nomoya ngathi kungcono nokudabula amafu ngoba kusobala la sisodwa. Siyacaca nezizathu sokunikezwa inyembezi ezingaphezi isaphila. Zanele ke ukuthi sikhalele thina sibuye sikhalele nabanye ngoba noma singamemeza kunanele izindaba akekho ozosabela. Impela akekho ozositakula kule nkinga yokuphila esivalelwe kuyona. Akuvumi ngithula.